Uzothini udade wenu mayibona le sibale amoya kinga usibale amuvele kanjani na usibale amuzomfake emalingeni uzothini udade wenu mayibona le sibale Gijima la Satan. Ho. Angincane ngizokufaka unyawo nje ukuginqela emasitebhisini. Uyazizwa ifebe. Oh, ngesikhathi ungena mina ngisho ukuthi wow! Wow! Bafowethu. Ngicela sondela thando zama amabhasi, sondelani sizoxoshwa ngempela sondelani. uNkulunkulu anibusise. Ubhuti bongani maduna lo abaningi bayamazi. Makhelwane wami. Usakho. Phoma hamba Sathane. Hayibo, yayini lamantombazana. Yayinina. Sanibonani bobhuti. Sanibona thulani nini. Sanibonani bobhuti. Ayaphila amadoda eThekwini. Azoyibona kahle namhlanje phezulu. DJ wami. Hey, we madoda DJ ulibele izindaba. DJ wami. Awuphi ingoma utrack number 4. Ala phezulu. Ngisuthi ngijabulile sezwana bafowethu namhlanje ngani niyaqala ukubona kukhona into ephakeme nisibuka phezulu sizama ukunifundisa ukuthi kuyasondela ukuthi nisibuke lapha eMayisimaphi niyakwazi eMayisimaphi eMayisimaphi athi naseKhamsfontein
uthi hhayi alimshayele ngizandla awulayabhekela ingafona lokhu futhi awukwazi ukubhataza umkhothaza usemali ephepha sheshisa futhi sheshisa usheshisa isikhathi akunaso singane baningi abaqondi ziningi into ezazokwenzini sheshisa futhi uma-ke uzokulinda uthi usayilanda ngizongilinda animshayele ngizandla bafowethu ngane ishayele izandla nina uqobo lwenu awabafowethu ngizane ngayinleshi izandla ngizane ngishayele izandla uyazi ukuthi wangithi ngishayele izandla ngibona indlela eliyiyona ngikhombisa ukuthi ngijabulile